Kuyintokozo kakhulu ukukhuluma nawe kwi-channel kami ngoPastor Ningi. Inkulunkulu kakhulu ngikubusise. Sicela subscribe, sicela like, sicela ube member ye-channel, sicela unikele ikhona account number ongayisebenzisa uma ufuna ukunikela. Inamba isenze kuphela kusona 987 5 ntambama. Kakhulu awube umlandeli wale channel ukuze usenzele inamba ongayisebenzisi kakhulu noma ongayisebenzisi uma ujawuyena umlandeli futhi awuyimisela uba umlandeli yabo. Sibheka la Zandile Mnyaba Zandile Nyaba uthi ke ngibingelele ngicela ukubuza uma uphupha kumngani wami engilethela ingubo ezengane intombazane ngamtshela ukuthi ke umngani anginayo ingane intombazane laphinda labuya sekungukuthi simile stopini silinde ukugibela imoto enhle pink. So la ngamanye amazwi sizofocus kakhulu kulokuthi unikezwe ingane impahla zengane, unikezwe ingubo zengane futhi she's given baby clothes, let me say so. Impahla zengane lezanikezwe zona, izingubo zengane lezanikezwe zona, izingane encane engenayo ingane, akanayo ingane but epusheni onikezwe impahla zengane. Nake singakusho la ngempahla sithina number 1 uma ngenze uphuphela impahla zengane kungaba uphawu luhle uma unikwa, ngoba lokho kungasho ukuthi kungenzeka uzokhulelwa uphinde uthole ingane ngokuhamba kwesikhathi noma maduze. Amahubo 127 verse 3 bheka abantwana bayifa elivela kuJehova, isithelo sesisu singumvuzo. 2 uma uphupha futhi impahla zengane kungaba uphawu luhluma unikwa olungapheli usho ukuthi uma kungukuthi kade uzama ukukhulelwa sesifikileke isikhathi sakho sokubusiswa ngengane maduze. Futhi uphawu lolungavela ukuzokunikeza isiqiniseko ukuthi uzokhulelwa ubusiswa ngengane maduze. Mangukuthi vele umuntu okade uzama lokuzama uDeuteronomy 7 verse 14 uyakubusiswa ngaphezulu kwezizwe zonke kungabikho umlisa nowesifazane oyinyumba phakathi kwenu noma phakathi kwenkomo zenu. Amahubo 113 verse 9 inyumba uyayipha ukuphatha umuzi ibe ngunina othokozayo wabantwana. Hallelujah. 3 ngenzeka futhi ngesikhathi uphupha impahla zengane kuba uphawu luhluma unikwa olusho ukuthi uma ukuthi ukhulelwe njengamanje uzobeletha ngempumelelo. Exodus 23 verse 26 akuyikuba khona ophunzayo noyinyumba ezweni lakini yakuphelelisa inani lezinsuku zakho. So ukuphunza ini miscarriage ngesingisi futhi ngeke kwenzeke miscarriage. 4 uma uphupha futhi impahla zengane kungaba uphawu luhluma uyinikwa olungabili uchaza ukuthi empeleni kumele ukukhumbule ukwenzela ingane usiko lokuyiqhokisa noma ke lwenhlambululo uma yaphuphuma. Futhi into engavela ekhoma ukuthi ngenze khona ingane yaphuphuma nefanele uyilungisele usiko maybe lokuyiqhokisa noma usiko lwenhlambululo yabona. 5 kungabuye sithi thina ngokuba futhi impahla zengane kungaba uphawu luhluma unikwa ngoba lungaba isikhumbuzo uma ukuthi wakhipha isisu ukuthi ke umelo umsebenzi ukuyilungisela le ngane ukuthi izophumula ngokuthula futhi ingene kwelamathongo. Mangukuthi ngempela kukhona isisu esapowaskipa ke intentionally. Number 6 uma uphupha futhi impahla zengane kungaba uphawu luhluma unikwa lungaba imizamo kaNkulunkulu noma ke yeyidalwa ukukhombisa ubulili bengane ozoyithola noma eyaphuphuma okanye owayihushula. Futhi based on the dream uma umuntu unikeza impahla zengane yomfana so lokho kuyakhomba ukuthi le ngane yaphuphuma yayingumfana noma le ngane owayikhipha yayingumfana noma le ngane ozoyibeletha izoba umfana. Futhi lezi impahla ozobuyibona iphusha zizobe ziconfirma ubulili bengane eyaphuphuma, ingane eyahushulwa noma ingane ozoyithola maduze. Besibheka la uma uphupha unika lezi impahla zengane yabona singaphetha ngelithi nje uma unika impahla zengane ngokukhomba isibusiso ungakhomba ubunhlanhla
ngakhomba umvuzo omuhle ozawuthola maduze futhi. Asibaleke, siyabonga. Be blessed. Kuleka